Kufika uma endlini la engihlala khona nesoka lami. What a nice surprise. Ma, bungasho ngani ukuthi uyeza. Besokulungiselela. Kusho isoka lami. Uyilobola nini ngempela ingane yami wendodana? Sho ukuthi ngikipite kamnandi la. Kumnandi, ngihleli kahle emkipitweni. Awe ma, umanaki Nkosi yami, Jesu. Ukufika kwakhe sekuzongimoshela lonke iplan. Kuzomosha yonke into lana ukufika kwama la endlini. Awusho-ke ndodana, usho ukuthi wena lo mntanami soloko loko lokho sekuphela iminyaka emibili umgqokise le ring ye-engagement. Umshada nini? Ulokhu egqoka i-engagement. Sengiyabuzwa mina endaweni kuthiwa seloko loko wagqoka i-engagement. Hawu ma, angani umntanakho ngakhipha usuku lokuthi mina nabakhongi size lapha ekhaya kwakho sizolobola. Wangitshela ukuthi usagriva indaba yokuthi washonelwa umyeni wakho isakushaya namanje. Indaba yokuthi ngashonelwa umyeni 5 years ago, ngisagrifa indaba ya 5 years ago. Hayi, sho ukuthi ma indaba ezomele ilungiswe-ke le. Ngoba phela mina nami ngiyamthanda umuntu wami, ngiyafisa ukuthi sishade. So ngizocela nje sihlale phansi siyilungise, silungise manje yonke into yakhona ilunge. Ukusho isoka lami lixoxa no-future mamezala. Lalela lana-ke ndodana, vele isona sizathu sokuthi mina ngize la ukuthi sizolungisa le ndaba yamalobolo. Hamba uyongilandela isulukesi lami lapha emotweni ngoba mina angihambi ngingayiphethe incwadi yokuthi wena nomalume bakho nizolobola umntwanami. Hawu Nkosi yami, wathi nginyamalele esixukwini angangiboni uma angangiboni ngihambe ngiyolungisa lento once and for all. Mame Shane, lo muntu futhi wangifonela ngalesikhathi ngoba ungitshela ukuthi ngingamfoneli ngoba emini indoda yakhe ikhona namhlanje. He bana, ngilibambe lo cingo or ngizothi ngibamba lo cingo kanti kufonona le ndoda yakhe. Mina ngithi hello baby, sengiyamqhatha, ngiyamqhatha emzini wakhe. Into engizoyithini mina le manje? Hello baby, baby. Yini engathi awukho light? Kwenze njani sithandwa sami? Ngikhuluma nje sithandwa sami, khona umala downstairs uzophoqa indoda yami ukuthi ibhale incwadi yokukhishwa kosuku lamalobolo ngoba uthi ihlala nami ikipite mahhala ayingiloboli. Awungitshele sithandwa sami, lihamba kanjani leli cebo neqhinga othe uzoqhamuka nalo ukuthi sizenzele imali yethu ukuze mina ngingangeni kulo mshado. Ngoba ngiwufuni lo mshado sithandwa sami. Lalela, the clock is ticking. Iplan yakho kwamele isebenze futhi isebenze ngokukhulu ukushesha manje. Sekuyisikhathi sokuthi isebenze. Lalela sithandwa sami, loya pulani loya kade nginawo awusebenzanga sithandwa sami. Kodwa-ke asingapheli amandla. Khona omunye upulani engiza nayo. Ngiza nomunye ushuni oheavy-ke manje sithandwa sami, ushuni osindayo kakhulu. Uthi ngivalelise sithandwa sami, nanguma esondela. Ngizocela ukuthi lowo plan wakho loyo ushise impela uvuthwe sithandwa sami. Uyabona-ke intombazane ndini engiyizalayo mina nomkhwenyana sesihlanganisile iplani sesinosuku lamalobolo. Wena ngiyazi usikhona intombazane involved. Hlukana nalolo soka lakho lentombazane. Umkhonyana uzokulobola. Kodwa mina Nkosi yami okubhekene nami ngenzani kuNkulunkulu ngenzani? Heyi, shiya uNkulunkulu phansi uyilungisele wena ukuthi lapha kwami kuzoyocula ubaba nomzane ngoba uyimisele lo mfana ngawe uyimisele kakhulu. Hey, angijabulile angijabulile. Hayi kusazogijima imfene emini omakhelwane. Sithandwa sami, awungitsheleke ithini iplan ngoba phela naku indaba zokushada impela seyivuthiwe ngizoshadiswa maduzane nje. Sithandwa sami, ngizocela ukuthi lo daba lolu ungilalele ngama-ears avulekile. Ubambe indlebe sithandwa sami. Lalela. Kunomunye umeshenti engihlangane naye, sithandwa sami. Lo meshenti lo ufuna ukuvayisa impahla phela ayihambise ko-Cable Town, ayihambise ko-Overseas, ayihambise ko-Blue Bay, kobani bani, Licious Bay. Nje ufuna ukuba busy lo meshenti. Pho thina sithandwa sami singenaphi lapho? Thina sithengisi phela iy'dakamizwa. Ila esingena khona-ke sithandwa sami. Angithi mina nawe so business woman. Wena cela indoda yakho ikuphi imali sithandwa sami. Uyayibona-ke leyo mali sithandwa sami? Wena uzoyitshela ukuthi uzoqala i-warehouse. Le warehouse izophatha osofa. Abosofa bazohamba baye phesheya bahamba ngomkhumbi. Baye kuphi kuphi. And then thina kulabo sofa lo muntu lo uzosinikeza impahla siyifake phakathi kulabo sofa. Mangabe osofa ke sebehamba ngomkhumbi baya kuphi kuphi betransportwa, batransportwa ke nayo impahla le. Mina ngizwisisi nje yonke lento le izwakala inobungozi sithandwa sami impela nje angizwisisi. Khululeka sithandwa sami, mina ngizohendlilisha yonke into. Wena okwakho sithandwa sami ukuthi nje wena ufike uvule i-warehouse bathathe yonke impahla efakiwe impahla. Mina ngizohendlilisha yonke into. Khululeka sithandwa sami. Hey sithandwa sami, ngiyacabanga ukuthi ukudla kwakho lapho kwehla kamnandi kumnandi ngoba ngipheke i-favorite yakho. Phela sithandwa sami sengi-ready-ke manje ukuthi ngingaliqala ibhizinisi lami. Ngicabange ibhizinisi lokuthi ngenze ifenisha ngoba uyangazi ukuthi nje izinto nje ezinhle ngiyayithanda. And then le fenisha-ke sithandwa sami izohamba umhlaba wonke ishiphwe overseas. Angeke ngiyithengisele ama-individuals, ngizoyithengisela abantu abaney'tolo uyabona into ey'njengalezo nje sithandwa sami. Nje ngizongena ngiphuma ngifuna u-connection, ngifuna iy'tolo nje ey'zofuna uku-order from mina. Ubaby-ke ayithande i-idea yami angitshela ukuthi izwakala i-idea enhle nje uyayi-support 100% uzonginikeza le capital le engithi ngiyayidinga. Lufike kulanga la umuntu umuntu kaJumaima phela usithandwa sami usezolanda yonke lempahla ene nama drugs wabo abayithengile. Ayike lo muntu sesihlangene ke kuvunyelwane ngemali uzolanda impahla useyithathile yonke impahla. Sengilindele imali ke mina kanjalo futhi imali uyiphethe ngiyambona uyiphethe nje ngesuitcase eceleni kwakhe limile isuitcase. Ngimtshele ke mina ukuthi ngiyabonga bekumnandi ukwenza ibhizinisi naye. Ayi ke sengingalithatha ke iphasela athi lo muntu cha imali angeke uze uyithathe. Angani impahla isengiyilayishile etruckini ngizokunikelani imali ngoba impahla isingakumina. Why kumele ngikunikeze imali impahla isingakumina? Ngithi mhlawumbe ubhuti uyadideka akazwanga kahle angizwanga kahle mina mhlawumbe ubhuti uyadideka. Bhuti I'm expecting lo mali uqonda ukuthini ke manje? Ubhuti wabantu nje adazi inkani angitshengisa ukuthi imali angeke ngize ngiyithole. Mina ngize nje ngesibhamu sithi qhufu. Samthatha ubhuti wabantu ngenhlamvu samlahla phansi wathi uyagoloza uyabhalansa kwasho ukuthi inhlamvu isimshayile. Yo kwawinkunzi malanga yesigebengu ugabhadiya wogabhadiya. Hayi-ke mangabe ngithi ngisatatazela nkosi yami ngithi uJumaima lo obulale lo muntu wabantu. Sengiyambuza uyenzelani loo nto leyo? Uyenzelani? Thina siba ababulali siyithandane ey'mbili nje ey'funa ukuba ndawonye. Mina angifuni ukushada nomyeni wami because umyeni wami angisithanda besilisa ngithanda abantu besifazane. Manje umbulalelani wena lo muntu? Athi uJumama ayikhululeka mina nje ngimdubule ngomjovo ozomdakisa ngisho yabona ukuthi akuphuma igazi la ngimdubule ngomjovo ozomdakisa lo muntu lo uzovuka emva kwamahora ambalwa. Ayike ahambe kuJumaima ayodiphozitha imali. Hayi bo Nkulunkulu wami yini engathi bangishayile nje lana? Why mangabe ngifaka le mali emshinini iloku ithi ela ela ela. Yini engathi banginikeza amaphepha nje? Hawu Jesu saze sadlalwa saze sadlalwa. Indaba ibe muncu kanjalo-ke uJumaima akabuthanga quthu ubusuku ebusuku ubuthongo wahlala Ubusuku bonke ebheke le mali, ecabanga ukuthi angayishintsha kanjani from being papers ukuthi ayithole kube imali yangempela, ngoba kuyacaca ukuthi la bashayiwe futhi bashawe ogabhadiya abangempela, ayikho into abazoyenza. Ngicela ukunitshela-ke ukuthi uJumaima-ke imali le uyiphethe, uyiphethe, uyacabanga, ucabanga iy'ndaba ey'ningi, iy'nto ey'ningi. Yazi ukuthini? Khona lenye imuvi, Nkosi yami, Nkulunkulu wami. Ngayibona le movie, ngabona abantu bethatha imali, bathatha imali bayi bayithatha bahambe bothenga ey'tolo, bathenga into ebizayo ngemali ngo-cash. Mase bayabuya lapha emva kwesikhathi bahambe bocela i-refund. Mhlampe nathi singathenga, sithenge, sithenge, mase sicela u-refund. Ngathi lizosebenza nje leli cebo. Ngathi iqhinga mpela. Kuzomele sithole abantu amaphala, siwageze amaphala. Siwageze, siwaswenkise, mase siyawathembisa okuncanyana. Ahambe asidistribute le mali, adistribute le imali amaphala. Ngithe mengivuka ebusuku, bengingedwa-ke endlini yami, ngavuka kulele isidumbu phezu kwami, ngasiphushela phansi, ngahayiza. Hayi, kodwa futhi ngayibamba, ngathi ngingathusi omakhelwane. Kanti lo muntu lona kade simbula, kade simjove, simdubule ngomjovo. Lo muntu lona kanti usale sefa yini? Ngoba phela uJumaima uthe lo mjovo uzovuka emva kwamahorana. Ngicela ukunitshela ukuthi ngithatha ifoni ngifonele uJumaima. Sithandwa sami, sekunenkinga-ke la endlini. Uyabona lo muntu le esimdubule ngomjovo wokulala? Ngivuka ekuseni mina ulele ngaphezulu kwami, nami angazi, ngathi nje umzimba wami uyasinda, ngazi khona into ade ngidakwe yiyona, into ade bengidake ngayo. So lo muntu lo uma ngabe ngivuka ephezulu kwami, sithandwa sami, akadutshulwe ngalutho lo muntu. Emlomeni wakhe bekade kukhona inothi, inothi elibhalwe imali, imali ethizeni, ukuthi impilo yakhe i-worth that much. Mina nesoka lami lentombazane sizoyikhokha lo mali. Nhlanhla le indoda yami bingekho, ihambile, bane-trip emsebenzini ukuthi bayodlala kuphi kuphi. Athi uJumaima, lalela sithandwa sami, ngiyeza manje, ngicela ukuthi ungaphenikhi, uthathe uphenikhi nje ulahlele le, ushovele le, akusasisona-ke isikhathi sophenikhi. Ngiyeza manje, sizoqhamuka necebo, sizoqhamuka nopulani sithandwa sami. Ima nje ngokuphenikha, ungasabi isidumbu, isidumbu asibulali muntu. Hlala naloso sidumbu lapho, ungenzi izinto eziwubulima, ungatsheli muntu sithandwa sami indaba yaloso sidumbu. Usefikile kuJumaima la endlini yami. Ngizama ukucabanga. Kodwa indaba esoyithini le? Sibiza amaphoyisa. If lesidumbu siyasithatha siyosigqiba. Asazi ukuthi lo bastard esidila naye udangerous kanjani. Indaba esoyithini le? Phela nasi isidumbu, abantu bavukile manje, sekuyintatha. Abantu bazovuka ngey'ntatha babone indaba yesidumbu, mase kuba yi-big deal, kube yi-big deal, sikhulu sishone ekhalakatha kanjalo nje. Into esoyithini le? Ngeke mina, angifuni ukubhadla ejele. Angifuni nje mina ukuboshwa, ngimuhle kangaka. Ngeke ngikwazi mina ukuya ejele, ngeke ngikwazi, ijele akusile nje labantu abafana nami. Sokwenze njani Jumaima? Mina ngicabanga ukuthi sifonele amaphoyisa. Uyazizwa ukuthi uthini Jumaima? Sifonele amaphoyisa, mina ngiboshwe, kuboshwe mina. Angisho wena uyazi ukuthi elakhe igama ngelingene nje lesidumbu sitholakala endlini yami, ufuna kuboshwe mina Jumaima? Lalela sithandwa sami, akekho umuntu ozoboshwa la. Akekho sithandwa sami umuntu ozoboshwa. Angithi mangabe sithinta thina lo muntu simdubule ngomjovo. And samthinta ngama-gloves, besigqoka ama-gloves mangabe sithinta lo muntu, azange samthinta ngeminwe yethu. Wena iminwe yakho ikhona ngoba uvuke elele phezu kwakho, wamdudula lo muntu. Wena Jumama uthe nje lo muntu le mithi yakhe izomvusa, lo mjovo wakho uzovuka after some few hours. Kwenzakala kanjani ukuthi angavuki-ke manje lo muntu ufile? Eyi sithandwa sami, nami angazi mhlampe lo muntu uno-allergy kulo mjovo wethu. Angisho ukubona uma buya esibhedlela bathi are you allergic, unalo i-allergy na? Maybe uno-allergic lo muntu sithandwa sami, angazi nami. Sho ukuthi emva kokubiza amaphoyisa, amaphoyisa asigcine sikholeliwe ukuthi lento lesiyishoyo iyiqiniso. Sangaboshwa kanjalo saphuma discharge kuyona yonke le ndaba le. Into ebuhlungu-ke ukuthi labantu laba abahlobene nalomuntu lo esamdubula ngomjovo kanti umjovo u-allergic kuwona uzovela nombulali lo muntu uzovela nomngqashise umngqashise azashone. Abantu bakhona-ke sebethi basifuna isamba esithize semali ukuze sikhokhe impilo yalo muntu. Sagqwashuluza-ke mina nesithandwa sami uJumaima sizama ukuthola le mali yalo muntu. Saba under pressure kakhulu kungekho nakuyicela ngisho nasendodeni yami le mali. UJumaima wagcina eseqhamuka nelinye iplani. Iplani lakhona-ke leliqhamuke noJumaima kwakuyiplani lokuthi akufakelwe indoda yami something, lento leyo izoyenza indoda yami ihlezi nje iba nesifo sokuwa, ingqashe ingqashe ibe nesifo sokuwa. Mangabe iye esibhedlela kwenziwa ama-test kuthiwa nje ababoni lutho, uJumama benento yakhe untraceable. Mase-ke indoda yami isixakiwe yilento le ngoba njengomuntu osebenza ngomzimba wakhe, mase siyamthatha simyise esangomeni, ayiswe yimina esangomeni. Mesifika kanti izangoma esizoya kuzona izangoma eziwu-3 ey'thunywe yithina, zonke izangoma zithi akathathe isithembu le ndoda. Intombazane ayoyifica yokuqala emnyango wakhe igqoke iy'mpahla ezimhlophe ekuseni ngakusasa emva kwelanga elithize. Iyona ntombazane leyo okuyomele athathe naye isithembu, ashade naye, aphinde ashade nami in community of property because yena ntombazane leyo ethunyelwa amadlozi kuyena. Hhayi-ke nkosi yami bakithi umyeni wami naye ezama ukuphilisa impilo yakhe. Wavela washada sobabili-ke noJumaima in community of property ngelanga elilodwa, cabanga. Sesishadile-ke noJumaima, iplani yethu was ukuthi sizoshada. Mangabe siqeda ukushada, mase-ke siyadivosa nale ndoda ngoba sishade in community of property. Mase sithola imali sikwazi ukuthi sikhokhele iy'koloto zalo muntu lozi ayifunayo, mase siyakwazi ukuthi siqhubeke nempilo yethu njengey'thandani emva komshado. Bekungekho mnandi ukuthi sirobhe indoda yenkosi engenacala, kodwa-ke nathi besi-under pressure, nazi iy'gebengu beziyifuna la imali yazo. Sesishadile-ke manje, sesishade nale ndoda-ke. Le ndoda isifo sokuthi iwe siqhubeke. Hayibo madoda, kanti imithi yaJumama yenze kanjani? Why isifo sale ndoda ukuthi iwe siqhubeke? Ngicela ukunitshela ukuthi le ndoda yahamba in private ihlohlo uJumaima ukuthi ayihambe ibuyele kule nyanga zayo zasekuqaleni, ihambe yodwa. Mangabe ifika-ke ey'nyangeni zasekuqaleni, ifike-ke indoda iy'nyanga ziyitshela ukuthi uyambona lo mfazi lo wesibili uJumaima owumkhethelwa amadlozi, kuzomele ukuthi umyeke, kuzomele ukuthi uyeke lo wokuqala, lo wokuqala othandana naye, usale nalo wesibili uJumaima. And kuzomele ukuthi wenze iplan yokuthi umdivorce lo omunye, umdivorce nga umdivorce usale nalo uJumaima. Kanti yonke lonto leyo kwakwamaplani aJumaima. UJumaima watshena lezo yinyanga ukuthi ayitshene le ndoda lokhu. Ziqhubeka futhi iy'nyanga zisho ukuthi lo nkosikazi lo omunye uyokuthathela lonke labafazi njengoba bebabili uma ubadivorce bazokuthathela ingxenye yefa lakhe eliningi. Kungcono ukuthi lo ozomdivorce ungamazisi ukuthi into eqhamuke ey'nyangeni, umtshele nje ukuthi hhayi awusamthandi. Before umdivorce kuyomele ukuthi ushintshe zonke iy'nto zakho uyishiyele kulo munye umfazi lo ongeke uze umdivorce before udivorce lo munye. Hhayi-ke sathi mesiqeda ukushada nje sisasemaplanini-ke mina nomuntu wami uJumama ukuthi ha soyidivosa le ndoda le, sithathe yonke imali sithathe yonke imali mase-ke Imali yedivorce sokhokha iy'koloto zale y'gebengu ezifuna imali ngoba siyicelile, sathi sicela zisinikeze amalanganyana, kanti indoda yami yayisikhekhelezile ngemuva, yenza njengoku-advise-wa yiy'nyanga, yashintsha lonke ifa layo, yalishiya, yalibeka ezandleni zikaJumaima. And then uJumaima, ngicela ukuntshela ukuthi indoda yami isiyangidivosa, indoda yami ayisanalutho, only to find ukuthi yonke lento le, it was a scam from day one, from the day uJumaima ezongishela ehlangana nami e-mall. Jumaima was never in love. Bekasetholile yonke information ngami, esethole ifayela ngami ukuthi nginokuthanda amantombazane, kodwa nginesoka elinemali engicashe ngalo, kodwa i-weakness yami enkulu empilweni umuntu wesifazane. Shukuthi mina bengiskenyiwe, ngiskenywe ngothando, ngiskenywe uJumama. Konke lezi zinto zeyinyanga nani nani, like uJumama bengizwela ukuthi uwumuntu wami, bengizizwa sisemathandweni naye, bengizizwa engathi angikaze ngithandwe. Yabona lonke lo thando ade nginikeza lona, it was part of i-scam sakhe, bekuyi-plan. Ama-scammers phela ahlukahlukene khona, ama-scammers anesineke, aziyo ukuthi azokusebenza at the end of the day, at the end of the day wona azogaina kakhulu. UJumayima-ke loyo wangisebenza, wangigubha engathi ugubha imayini, wayiplana yonke lento, wayiprepare. Mina ngokwe-character yami, I will never ukuthi ngijikele umuntu enginayo, ngiplana ukumrobha nani nani, but because uJumayima bekaqhamuke e-prepared, eyiplanelile yonke lento le, iyona ndlela-ke uJumayima amenenja ukungiskema ngayo. Sizoyibeka lapho-ke indaba yethu okwanamhlanje. Ngizothi Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosifollowisha on our YouTube channel, Buzz SA, niphinde nisifollowishe on Facebook, Buzz SA, as well as Instagram and TikTok. Siyanithanda kakhulu.